Sanibona makhumamana omhlaba. Sibingelele nje. Ntambama. Ngihleli la nodokotela u2+2. Ngithiya ake ngilule inyawo nje ngihambe ngiye kuye ngoba sengibathe ngiyamfonela amandla zamaningi impela. Lutha ngimthole efonini. Dokotela uyaphila. Hawu siyaphila isigadla senyama safela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa. Ha. Siyaphila noma kunje. Ngizokwahle dokotela. Yeah. Ntambama dokotela wami uphathi uyisa nje. Yini? Phuma empini dokotela. Ngisempini ngihambe ngifuna abantu abathatha inamba yami. Kunabantu abathatha inamba yami. Labantu abathatha inamba yami lethe 76 45 400 45. Babhizi laba bantu bafonela abantu bathi ababafakele ama consultation ka 1000. Babhizi bafonela abantu bebafuna 3000. Uma sebathi abantu hayibo asikwazi wena uthi udokotela u2+2 lo muntu. Ngiyanicela abantu bakaNkulunkulu esizweni sonke la kufinyelela khona le video. Akekho umuntu engithi mina kangifakele imali. Selokhu ngaqala ukusiza abantu. Ibuhlungu lento ngoba kunabantu abaphelele endaweni eziningi abasafinyelelanga ukuza la. Abanye bese besukile ko Cape Town. Abanye bese besukile kuphi. NaseBotswana seMozambique. Indaba enkulu isale ekuthenini le number bahamba ngayo yiyo leyo sebayithathile. Ngibuzwile ubuhlungu. Namanje ngisaphila ngaphezulu kobuhlungu. Angiyazi wegumede le. Dokotela, labantu bathatha number ngabe mucabanga nawe ucabangela nje abantu nenza umsebenzi munye nabo noma bayithathela ama chance nje. Noma mhlawumbe abantu abakwaziyo mhlawumbe abantu abake bafika kuwe manje sebacala mhlawumbe khona ubugebe abangabenza. Njengamanje nje uma uyifonela iyangena. Engakwazi mina ukuthi ngabe benza umsebenzi lofanayo nowami noma bafuna ukudla imali zabantu kungcola igama lami. Angazi. Ngiyathemba bayeza babukela basibukela. Futhi abantu abaqaphele udokotela umuntu ongatholakala nje kusukela namhlanje. Hayi ukuthi kusukela namhlanje sinesikhathi lento iqalile. Impi inkulu phela. Namhlanje angitholakali nje abantu angibazi balele emahlathini noma koDurban noma balele pha abantu. Musani ukufakela leyo number imali. Musani ukufonelwa ileyo number ni attende. Mina liki customer engilifonelayo mina. Futhi akekho umuntu ibuhlungu lento ngempela. Abasebenzise nansi number abantu kungithola. Njengoba nazi ukuthi njalo mhla ka5 ma Eastern Cape wonke jikelele. Sebenzisani inamba kaMshayi wezitha. Ithi 067 946 9570. Inombolo kaMshayi wezitha le. Nabayimisela ukuthi sihlangane njalo eEastern Cape kumshayi wezitha. Ngicela ukuyiphinda le number nama ngiyazi kahle. 067 9469 570. Inombolo kaMshayi wezitha la. Bese mina ningithola kule number ma South Africa mahle. Nani ma Africa. 072 737 8514. Ngibhlungu ngiphethe uyisa ngabe ngifuna abantu abathatha inamba yami. Ngibhlungu ngiphethe uyisa ngifuna abantu abathatha inamba yami. Ibhlungu lento abayenza abamba bafonela abantu bacela imali. Into ngayiyo. Kodwa nawe usalizwa ngisho iphimbo lami. Awukumtshele nje umnika ithuba lo muntu uthi awuzisho ukuthi ubani yena. Hayi
Sizwe sakithi. Ibuhlungu lento, ibuhlungu ngempela ibuhlungu. Abantu abayizamele izinto zabo hayi ukuhubhana nabanye abantu. Kodwa nawe ungayifaka kanjani imali kumuntu ongamazi? Qaphelani. Qaphelani ilokho nje ngifuna ukusho khona. Ngiyabonga Sotoba. Ngiyathemba ukuthi abalele basibuye nje ama TV yakho bayibona yonke lemkhubuto udokotela umuntu nje ongatholakala nje. Bangazi bokuba athinda inamba ebafonelayo. Inyanga ayikufoneli wena ofonela inyanga. Hayi ukuthi inyanga izokufonela ikhambi icela imali kuwe. Inyanga ayicela imali. Hawu. Wena odinga usizo enyangeni. Hawu. Ayikho inyanga ezokufonela abantu abavula amakhanda nabo babheke bavula amehlo kahle. Nkosi yami ngifonela umuntu mina. Ibangibulele laba bantu. Hawu ngilamleleni bo. Hawu ngisizeni sizwe sakithi. Awu inamba yami pho. Ngiyakhala ngabangena amadatha ukuthi bayobona kanjani le. Fonela le number 072 737 8514 okwamanje ngizotholakala kuwe. Noma nithinte kamshayi wezitha ethi 067 946 9570. Siyabonga niphile Nkosi yamakhosi.